Sanibona, phinde ngibingelele nje namhlanje ngaleli thuba ngalo mzuzu ngaleli hora. Sibonga umnini mandla wonke oluthando, ongamandla, oyinsindiso, owugqozi, owukuphila, oyikho konke ukhonke ngezikhathi zonke. Sibonge esithandile, esihlengile, esisindisile, esivikelile, esenzela konke okuhle ngaso sonke isikhathi ngoba yazi usenzela singaku-deserve, usenzela umusa ngaphezu komusa ongasifanele ngoba sona njalo, sona ngemidlinzi nangemicabango, sona ngesikubukayo, ngesikulalelayo, ngesikugqokayo, asiyaleza ukuthi ungakugqoki lokhu ugqoke ngenkani, ungakudli lokhu ukudle ngenkani, ungakubuki lokhu ukubuke ngenkani, ungakulaleli lokhu ukulalele ngenkani. Senza izinto eziningi emzimbeni yethu, it's like uzotshela umntwana wakho ukuthi hayi ungadlali laphayana, afuna ukubona ukuthi mangidlale khona kuzokwenzakalani, ungadlali nalaba bantu mangidlale nabo kuzokwenzakalani, hayibo ungayenzi le nto mangiyenzile kuzokwenzakalani. It's all about, because siphila kwi-generation ya-why, what if, mangikwenzile kuzobanjani, kuzokwenzakalani. And bantu baNkulunkulu leyo nto leyo yoba inkinga ngesikhathi ama-consequences because ababuhlungu ngaso sonke isikhathi ngoba uthenjiswe ukuthi hayibo uzofa mangabe wenza ukuthi. Bese sithi siyafika sithi hayibo ngeke uze ufe, and mase kufika ngampela ukufa, kufika sengasezeli uzodlala kune-spirit nje sokufa esilanda abantu, esilanda ama-souls, sibizwa ngokuthi u-Grim Reaper. Mayesefikile akasukela mahhala la esuke esuka khona, usuke sezoqotha ibhodo nesisekelo, sizokuthatha akudonse ngaleli sikela leli asuke eliphethe ngaleso sikhathi. So bantu baNkulunkulu, isihloko nje ngifisa sikhulume ngaso ngalesi sikhathi sithi masilingise esithanda ukuhlala nabo, masilingise esithanda ukuhlala nabo. So konke ukwenza kwethu masazi ukuthi kuvela kokuthile, ngabe kuvela kokuzwile noma okubonile noma okwenzekile okanye okusuke kukubusa ngaleso sikhathi. Singabantu kumele sazi siqonde futhi ukuthi imizimba yethu ingamagumbi noma amadokodo emimoya eminingi eyahlukahlukene. Ngaleyo ndlela konke okwenzayo kuveza ukuthi kuhleli muphi umoya kuwena ngaleso sikhathi. Everything oyenzayo itshengisa a certain spirit suke sikhona. Mawuhleba khona umoya wokuhleba, mabuphuza khona leso spirit esithanda utshwala. Yonke into oyenzayo iveza ukuthi khona muphi umoya ngaleso sikhathi okubusayo. Okunokwenzeka ukuthi ukwenza kwakho yingoba wezwa, mhlampe wenza usisi wakho ekusho kunjalo, okunye okujule kakhulu ungene umama wakho wayiphila leyo mpilo njenganawe manje usuzokwenza ngendlela enza ngayo. So maningi ama-spirits akwazi ukuthi ungene ne-spirit somuntu osewashona, ungene ne-spirit sento ethize ebese ubehave nje ngathi hayi bezenziswa kamkhulu wami, hayi lo mkhulu wakwenza njena, yazi vele uma wakho Nkosi yami vele wafana naye, besho zonke lezi zinto ngenxa yokuthi iyakwazi ukuthi imoya kanjalo ingene. Yonke into siyafundiswa yona abantu baNkulunkulu lapha emhlabeni. Uyake ayibeke le ndaba ubaba ukuthi akekho ozalwa enenhliziyo embi, akekho futhi ozalwa enomona, akekho ozalwa enolaka, amanga nakho konke okukhona kungekuhle, kepha ukufunda ekhaya, ukufunda kubangani, ukufunda esikoleni. Yikho umzali oqotho nohlakaniphile emufihle umntana wakhe ezintweni eziningi, njengokuthi angamthengeli ucingo esemncane, angamvumeli ukuthi abuke izinto ezino-18 violence bani SL, angamvumeli ukuthi abone zonke lezo zinto ngoba zikakamfanele, zizomsinda kakhulu. Futhi angamvumeli ukuthi abe uvanzi ayivalele ngampela ingane yakhe ekhaya ngoba miningi imimoya nemikhuba ekhona lapha ngaphandle ukuthi umntwana maseyifundile abese ngabe esafana ngoba konke okwenzekayo emhlabeni kuyimimoya. Ngale nkathi lo moya ukule ndawo uyangena nakuwe, uzohlala nabantu ababhemayo, le spirit sokubhema bizolo bethi hawu zama phela nawe kancane, lesi spirit lesi silibele sikushela ebese uthi uthi ngizame ngeke kube nalutho. Ukwehlela uthi vele mawusaqala kuba njalo kumele uphinde uzame futhi second time, third time. So ukuhlala kwakho nabo ikona okwenza ukuthi lama spirits akhona around abusa lemizimba yabo ebese ufuna ukuthi abuse nowakho umzimba ayakushela. uNkulunkulu akuthinta kimi njengamanje ngokungikhumbuza ukuthi emizimbeni sineminyango eminingi, njengoba nendlu iba nomnyango omkhulu bese kuba amawindi, kube nezimbobo lezi zamalantela nani, ebese uma wakhe ngothayela okwenza ukuthi umoya ungene kalula. If indlu yakho ngothayela just like le ngihlala kuyona, wenza ukuthi imoya ungene kalula, kube easy ukuthi ungene ngamaphoza ahlukahlukene. So kuya ngokuthi indlu yakho uyakhe kanjani, uyakhe ngani.
That is why uNkulunkulu ethanda ukuthi izindlu zethu zasekhaya ezulwini, because lezi zalapha emhlabeni azisho lutho, siyishiya ngelinye ilanga. But ezasekhaya ezulwini ikhetha ifuna imibuso wezulu nokulunga kwakhe, konke okunye kuyonezelwa kinina. Ezasekhaya ezulwini ufuna sizakhe ngeKristu, ezakhe ngeglasi, into ezovala ithi thim thaqa. Ivale kungangeni ngisho umoya, kungangeni lutho ngemisebenzi yethu emihle esenza ngaphambi kaNkulunkulu. So okwenza ukuthi umoya ungene kalula njengomntwana omncane, kuyaye kungavumeleki futhi kungabi kuhle ukuthi emilibele ehla enyuka eba uvanzi, ikakhulukazi ebusuku ngoba ukhakhayi lakhe lusuke sathambe. Remember ingane encane ayihambi ebusuku. Usabuya esibhedlela kade usanda kuzala, awuhambi nengane ebusuku ngoba ukhakhayi layo lusathambile. Wonke ama-spirits asuke khona because ama-spirits abusa kakhulu ebusuku angakwazi ukuthi amlimaze, imuhaqe le mimoya yenze noma yini kuye. Nathi siyaye sibe njengezimpontshi bantu baNkulunkulu, sibe lula ukuthi sidonse konke okukhona okungaba ukungcola ngandlela thizeni, kodwa ngokukhula siya ngokuya siqine ukuthi noma imimoya ikhona kodwa sikwazi ukumelana nayo. Kahle kahle njengoba sisuke sikwazi ukumelana nayo, kepha engikwaziyo ukuthi uma unoNkulunkulu, kunge ngoba sisuke sikwazi ukumelana nabantu baNkulunkulu, but uma unoNkulunkulu futhi ukholo uyaqina noma uyaqiniswa ngaso sonke isikhathi ebuthakathakeni bokubuswa imimoya. Ngokuba kaNkulunkulu umoya unamandla ngaphezu kwayo yonke imimoya ekhona lapha emhlabeni. Ngale nkathi wazi ukuthi ubhekane nani, isikhali ukukunqoba kufana noma uzoshaya inyoka. Kanye okwesibili, uzobe usunokuqonda because wayishaya kanye, uyazi ukuthi okay, na-second time uzoyishaya kanje, na-third time uzoyishaya kanje. Wakwazi ukwenza into kanye, usuke usuzokwazi ukuthi uyenze futhi. So uNkulunkulu usinikele iy'khali zamaKristu sikwazi ukuthi sinqobe ngazo ngaso sonke isikhathi. Ikanjalo indaba nakulempi esibhekene nayo bantu bakaNkulunkulu emhlabeni, ngoba sibhekene nanyama nangazi, kepha sibhekene nemimoya nabaphathi babubusi balelizwe balobu bunyama, okubizwa ukuthi ngaso sonke isikhathi sihlale siqinile ngomkhuleko, sizila ukudla, sishumayela ivangeli leqiniso, sigqokile isigqoko sensindiso, sihlale njalo sinxusela abangcwele ngoba banxusela omunye uyavuka anxusele nabanye. Mawufaka isigqoko sensindiso uyazi ukuthi mina ngisindisiwe noma ngenzakalani. Mawushumayela ivangeli, izwi laNkulunkulu lihlala lisey'ndebeni zakho. Mawuhlala njalo unezivikele sesifuba esiyithemba, uyazi ukuthi ithemba lakho liNkulunkulu, alikho kumuntu, alikho kumakhelwane, alikho kubani, kodwa likuNkulunkulu. So izikhali uzibamba kanjalo, that is why ukwazi ukuthi unqobe kulempi enkulu kangaka. Ngaleyo ndlela, ngalo mzuzu, ngaleli hora nangaleli thuba bantu bakaNkulunkulu, masiqikelele ukulingisa esithanda ukuhlala nabo. Because ukubona even noma umuntu evakashile, kuthiwa hawu Nkosi yami yazi kade kabani, yikho nje uselanda imikhuba yalaphayana. Because uselingise lento ade ayibona yenzeka lapha. Ingane ikanjalo. That is why kungakuhle ukuthi ulibele uvakashise ingane zakho ey'ndaweni ezahlukahlukene. Because ifike ibone lokho, ifuna ukwenza, ibuke lokho ifuna ukwenza, ibuke ukuthi lapha kudliwa kanje, ifuna ukudla kanjena manje. Ibuke ukuthi lo egqoka kanjani, ifuna ukugqoka kanje. Ungalinge, masilingise sithanda ukuhlala nabo. That is why uKristu siyalezela ukuthi masilingise yena ngaso sonke isikhathi, uma kodwa sithanda ukuthi siphile kanye naye engonaphakade. Masenze ngendlela esiyalwa ngayo lapho sikhona, ukuze singagejani, singaxabani. Imiyalelo yale ekhaya igcine, okuxwayise ngakho la ekhaya kugcine, indlela ekudliwa ngayo la ekhaya idla ngayo, indlela okuphuzwa ngayo, indlela okwenziwa ngayo ngala ekhaya enza ngayo, ngoba iyona ndlela ezokwenza ukuthi uhlale nokuthula empilweni yakho, ungafuni okwangaphandle ozokulimaza. Ukuze singaxabani, singahlukani, singabantu, kodwa sibambane, sibumbane, sihlalisane ngokuthula ngaso sonke isikhathi. Akuve kubalulekile ukulalelana empilweni ngokuba kuyisana kude kakhulu, futhi kusenza sihlalisane ngokuthula ngaso sonke isikhathi. Inkosi nje ibe nani, nibusise, inisize kona konke okusemqoka ukulingisa uKristu ngakho konke afika akwenza lapha emhlabeni, esibonisa ukuthi kuyenzeka ukuthobela uNkulunkulu futhi iyenzeka intando kaNkulunkulu, ngokuba uma senza njengaye sizothandeka kuye. Kanti futhi noBaba wethu ongcwele ohlala ekhaya ezulwini uzosithanda ngoba akuthandayo ubungcwele. Ngiyaphinda ngithi akuthandayo ubungcwele, esho njalo encwadini engcwele ukuthi masibe ngcwele njengoba naye enjani, engcwele. Ngaso sonke isikhathi, ngaleyo ndlela nangalo mzuzu, izindaba ezinhle ezisemqoka bantu bakaNkulunkulu zombuso wezulu zithi bantu phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Inhlengo nesinde sinibhabhadise ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile, kanti nokufa kuseduzane kakhulu. Masilingise esithanda ukuhlala nabo, masithanda ukuhlala noKristu ngonaphakade emhlabeni omusha,
masilingiseni yena senze njengaye khona kuzokwazi ukuthi kufezeke lokhu. Kodwa masilingisa konke kwalapha emhlabeni siyophelela lapho. Nkosi iminani inibusise njalo. Hlala nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isona, uNkulunkulu uyabuthanda obugcwele. Nkosi inibusise manje kuze kuphakade. Amen.